Siyofunda incwadi kaJohane 14 verse 14 no 15. Baba silapha nje sisuke emakhaya mhlawumbe eminyakeni ngaphambili safunda iBhayibheli ukuthi amanzi sesowathenga ezweni lethu. Cabanga ukuthi siyabaleka sonke kulo ngizokusho. Kodwa baba khona into esisabisa manje ukuthi Nkosi ungasidedeli ungasibulali. Sekukhona nokuthi siyasiswaye ukuthi sodlana masisuka lapha nje khona abanye bethu bangafika emakhaya bangakuthola ukudla. Sibambelele kuwena nyazi lezulu ngoba sanikeza uthemba ngoShembe mayifika emhlabeni ukuthi uyoqaqa ibopho. Asivulele indlela nokuphila. Nkosi siphambi kwakho ngalokusa ngesabatha. Nalo ilanga nje belesishisa. Siyazibuza Nkosi ukuthi mhlambe sisahamba kahle noma mhlambe khona siphuma khona eceleni. Uma kunjalo Nkosi siphuma eceleni. Nguwe Nkosi ophethe isandla sensindiso. Sisindise baba. Lapha Nkosi emakhosi kuzoba kufushane. Mhlambe eManazaretha asikhulume kanje ngoba sisentabeni ngo2023. Sibheke ngamunye ukuthi asiphumanga neceleni seze kuthiwa singakwenzi. Ngoba inkonzo zababushana. Lapha ekhaya kukhona into enkulu kakhulu ukuthi ungaba ngumsindo. Kuzoba kuwena ukuthi ubheke ukuthi uphuma eceleni noma uhambe ngendlela okuyiyona. Lapha ekhaya kwazi kwaba khona ukuthi mawukhuluma mawubona uphelele umnewenu umdade wenu uthi abese yabheka bese kusondela nikhulume. Into yabekwa uNkulunkulu le waManazaretha. Bengakazi asho ukuthi sishintshile. Uzobheka wena nje ngizobala ubinkonzo ephushana. Uzoyibhekela ukuthi lokhu kuphuma eceleni noma uhambe khona. Mawuhambe khona wenze kahle. Mawuphuma eceleni ulungise. Lapha ekhaya uyaphesheya usufikile uyentabeni. Kodwa wenza isiqiniseko ukuthi wehlala njalo ngaphandle kwethempeli uzofike emfuleni ugeze inyawo zakho. Ugeze lungcwele welele phezulu. Uyentabeni uyozibika amagama amathathu nje mozibika entabeni. Akukuningi ucele imbuzi nonkosikazi. Uma lokho kwenze kahle ukwenze kahle njalo kodwa uma ungawenza kahle ulungise. Njoba sisemhlanganweni omkhulu ngaka unyaka oqala phansi unyaka ubhalwe lo mhlangano phansi eBhayibhelini. Uzobhalwa nokuthi uMose wabahola enzuko ezintathu behamba nomphongolo. Ubhaliwe futhi lo mhlangano phansi ukuthi uthi mawufika lapha entabeni kuthi ngomhla ka14 kube nesimaya ingcwele sezizolile ubhalwe phansi. Njengoba nibona wenzeka nje. Uma ke ungalithola ngethuba lokwenza lokho zama uqinisa isifociya ngoba kuyimibhalo yala ekhaya leyo okufanele ulotshwe kuyona njengoba kuqala unyaka nje. Bafowethu inkonzo zobambushana. Cela into enginibalela zona nikukhumbula. Sekuqoqa ngendlela esimangaliso ngoba abantu abaningi bayabuya ngalezi zinto lezo. Kukhona nokunye ke okuthanda ukuba kudlanga manje akwenzi akukhuzeki. Asazi noma kuyi combination yalokushiswa khona. Lokho ukuthi uShembe ayisholoyo ukuthi awungaletha utele entabeni. Kodwa utele ulethe empela.
upheke lezi izinto mhlambe ezavumelekile niyazi ukuthi uteli lona khona izinto wakhiwa ngazo kodwa ngifuna ukusho la khona izinto wakhiwa ngazo uteli lona nokunye kodwa uNkulunkulu methe into ongayenzi asazi ukuthi kuyokwenzekani bantwana kaNkulunkulu asazi kwenzakalani kodwa sizame nje ukuba sibekezele senze lokho uNkulunkulu acela sikwenze cela ungifundele baba uma nicela utho ngegama lami ngolwenza verse 15 uma ningithanda gcinani imiyalo yami amen kuyabonga mene tekere ufasini ubeke uJehova okubeka esikaleni isho njalo lencwadi kaDaniel 5 mene tekere ufasini ubekwe esikaleni yabona ishisanyana ngalosifikela kanti sifike lapha izulu lithatha isiqede Nkosi yamakhosi uma sidlula lapha sisasidinga baba Shembe isandla sakho sokulunga nesingcwele ukuthi usithwala isikhathi Nkosi ozosithwala ngaso singasale endleleni baba siyalithanda izwi lesezulwini siyalithanda izwi lomNazaretha siyalithanda unyazi ungasishiyi baba kanye nabantwana bethu noma sezikhona lezi zinto zonke ezikhona ungasishiyi sethembele kuwe Nkosi namanje kule mini sishayilanga silethe umthandazo phambi kwakho ngoba sinayo umunye ngaphandle kwakho wena Nkosi nasemakhaya uhleli khona kodwa uhleli nathi lapha kuveranda uhleli nathi lapha epulpit kodwa nasemakhaya uhleli nathi nguwe Nkosi ogathe inkomo zethu ukuthi ngangene emasimini omakhelwane ngoba wena Nkosi uyasithanda sithandeke baba njalo ngoba sithembele kuwe noma sehluleka ukukhonza ungasishiyi ngoba wezela kuthina baba kulomhlaba Nkosi yamakhosi njengoba ngifunda lapha lencwadi bezoba yiningi mawuyilanga liyavuma kodwa ngifundela lapha ukuthi ithemba lihlale emanazaretheni ukuthi mawucela into egameni lonyazi unyazi lizokwenzela ngicela ukugcizela abantu bantwana beNkosi ninake kakhulu kukhona isikhathi la uficwa izinto ezikuficayo ungekho lapha uhamba ngakini emfulweni ngakini yokhamaza mhlambe uyotheza noma mhlambe ushayela inkabi kodwa leli gama mawulibiza lapho liyosondela kuwe likusiza inamandla leli gama linamandla kufuna ufunda ukuthi uthembele kulona akululwa ukuthi wenze kahle kodwa ungazinyezi mawusulibiza kungabe mhlambe kade ubhema imboza masubona imamba ivuka esikhotheni lapho ubhema khona kodwa ungaziyezi libize leli gama linamandla ulivamisile ukubheka ukuthi awugezile alivamisile ukubheka ukuthi unensila eningi ehla ngomqalo kodwa lona livele libe namandla nje eminyameni libe namandla ngisho leli gama ezizenga bafowethu njengoba sisayilanga ngiyanifusela ukuthi lento imphathe kahle noma inkonzo yempushana kodwa lithi noma niyana la nizongena khona phansi kwezihlahla noma madodweni kodwa nisho ukuthi umfundisi uthele leli gama linamandla uma wakhohlwa uma wathi khona ekhohlisa noma okhohlwa yiyo ukuthi leli gama linamandla zincenge uyincinze uthi hayi sengiyaphuma ecele leli gama linamandla kodwa inkinga enkulu leli gama uyolibiza ukuthi sikatheni uphuze isikatha liyoba khona
Lilamandla leli gama. Alikho leli igama lokhu sifunda njalo ngegama lobuKristu khuleka njalo esikoleni besiphoqa kakhulu ngaleyo nto. Linamandla igama lobuKristu. Kodwa kwasha isikhathi la ukulenqaba khona ukuthi akasifunde into zethu zakithi. Sase sithola leli gama lalinamandla vese siqaleni. Uma kukhulunywa ngokuthi uMoses wayehamba nomphongolo bekunyazi lwenzalo. Unyazi lwaze kahle mangena kulomsebenzi ukusiphatha isihole ukuthi hayi abaningi bethu abazi ukuthi kwakwenziwa njani. Lase liphuma ngqo nje cekelele lase liqala iBhayibheli libalele njalo. Yonke into obonenza unyazi uzothola eBhayibhelini. Encwadini lezi u5 zokuqala uthola yonke into uba ubonile umdalo wenza ukuthi ukhiye wethu usulahlekile. Wase ezibophezela siyakubonga kusemakhosi. Kodwa sibesiphatheke kabi masoshiswelanga njengathi. Sibesiphatheke kabi masibona usuhamba noma ushiya noma singakufici siphatheka kabi ngoba sisafuna ube nathi Nkosi engcwele. Ube nathi nje kusho incwadi ithi iba nathi ilanga liyashona. Asinayo omunye ngaphandle kwakho. Anazethu amahle ngiyazi ngishisa ilanga ngicela uba ngime. Nkosi amakhosi ngibusele Nkosi engcwele. Amen.